Shenge sowanisa ndabezitha yebe ngakakazana enikwa lesisu gahleke sagile sakho somnqumo Shenge sanqumeka isindaba wacisha umlilo wamaphepha. Kubonakala kuWiseman Nko impisi embatha isikhumba semvu malamba azadayisa amavoti kwaKhongolose. Ayidibhanga kaMagwaza kwayi-CS isibhaxu. That is the last kick of the dying horse. Kugijima uvombuyiso phenduka isiqilibana seveza ndlebele kwaKhongolose. Ncede ngawudinwa zidubula. Ngishaza wena efisi yadubula mntakashenga kwenzekile lutho. Siqiqana mthwalo ungaziyokothula ngumkhulu kuhle ngakwela sothukela. Sonke Shenge sakulandela. Kuyeka baba sisipumu sikanodolo esiqhuthe sakwa NFP. Sathi shwele Shenge ngiyashwelesa ngiyayifuma induku sanyeba isisu sihle sikalala wahamba ubikelwe lisimkhunu uMaguze Moyisela ingane zonke Shenge siyakulandela yasebaqulisini isidindi somtsheki mabiza sabe nqaba kuthola siyakulandela yasondini kwesikadlothofa omnyama ubheke kulesabe fana nemsebelanga zonke Shenge sakulandela phezulu endumeni emthonjaneni zonke Shenge sakulandela phansi emtubatuba kwasomkhele kwankomo kayixoshwa ngoba inhingwane uMathiya sonke Shenge sakulandela yasenkandle eshiyane siyashosha emva kwakho siyeza Shenge siyakulandela onongoma ehlala nkosi zonke Shenge sakulandela.